bethu mamzibande ngoba mzibande ngibingelela abafundisi omamfundisi obabamfundisi ngibingelele omama obaba i-youth Sunday school egameni kaJesu ngibingelele inkosishayeli ngoku ngibingelele i-MC egameni kaJesu Kristu waseNazaretha amen. Ophambi kwenu uMpungose ohlala njalo eBenezer ngojibone ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ngesikhathi ngihleli lapha phansi bese sengiqala manje ukuthi senginosaba ukuzala mzobo uNkulunkulu kodwa izolo uNkulunkulu ngikhumbuzile ukuthi ngina 10 years ngarifeswa ama-valves enhliziyo futhi wangikhumbuza ukuthi sengifit ngendlela eyisimanga ayikho into umuntu akwazi ukuyenza engingakwazi ukuyenza so ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. It was 2013 ngagulela ukufa kodwa uNkulunkulu ngomusa wakhe wangivusa ngaba nesibindi sokuthi ngiyenze i-operation ngareplacewa ama-valves enhliziyo amabili. Kwakuyi-procedure, kwakuyi-operation encane. Ngiyakhumbula nje ngifike esibhedlela kwakunabazalwane kuleya wodi abavele nje bangibulekela bangikhulekisa ngoba kusho ukuthi kwafanele nangokudinga ukukhuleka. So ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ngokuthuba esinikiwe ukuthi sibonge uNkulunkulu ngokusigcina ngomusa wakhe ukusigcina nasey'ntweni ezicayi njengalesi engangikuso. Okunye engikubongayo uNkulunkulu ngibonga ukuthi ekukhuleni kwami ngangifisa ukufundiseka ngendlela yokuphila impilo yobuKristu. Ngangithanda ithuba kwaze kwacishe kwabalethi nje ngatholanga kodwa uNkulunkulu emuhle esuthisa ukulangazela komuntu wangipha ithuba ngangena ekhaya lezwi ngangena nasentabeni endlu kaJehova ngiyabonelela. Ngiyabonga ukuthi abaholi ba-dedicated bazinikele ngendlela eyisimanga. Ngibuke nje ukuthi abana-break amaholide abanamaholide abanalutho nje ngaphandle kokushumayela izwi likaNkulunkulu ngaphandle kokuthi bafune imphefumulo babelelele imphefumulo yethu bazalwane. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngiyambonisa kuningi ebengingakusho isikhathi sikhona kodwa ngenxa yesikhathi ngibonga nje lokhu ukuthi uNkulunkulu muhle ngey'khathi zonke. uNkulunkulu uyasinakekela, uNkulunkulu uyasinqanda nangey'hlupheka sisondeze kuye. Ngiyabonga egameni likaJesu, uJesu Kristu inkosi.